Yeah. One, two, one, one. Yeah. You told me be patient, one day you gon' make it. Yeah. When I finally did, your angel had to come and take it. Nothing was the same, now I'm everybody's favorite. Yazi, kodwa lithi boy, walithi kancane, eyi wakora ntwana yami. Ayi, awu ngiyakubona. Bese wena ewumnandi udefender. Hawu. Bese sifika ngapha kwihop. Uyaqina umthetho wakho, uyaqina. Njengoba uthi phasela abantu. Phasela abantu. Uzenza isita ngento engekho. Hayi, wena uthi ukuthinta kancane ngikufundise yabo. Ya, ngiphethe umalume la. Hawu, uzobona. Ayilokuthi lona yabo inkinga kazi kuthini ukuthi ushaye utrip pass yabo. Kanti angithi ngenze ukuthi ngakwazi ukudlisa ibhola. Ngenze ukuthi ishaye nje leyo thapha. Kumele siwushaye ulayini mthanda. Ngoba ma ukuthi Manje niyaphi? Ngeke silungele. Ngicela message. Samahla. Ngizonibona. Hayi, okay. Hola boy. Hola. Ngoba bengisho manje kumele sishaye uthathe manje. Isibhola ngithandi manje le ntwana uma isiba inkomo. Kuthiwa uma ithi imnyama ngazi injanjani. Hayi. Bathi yeba lelanga la ngibasa. Mina ngiyazi ukuthi wayehamba umama akambizanga nje ukuthi uyinkomo yabo. Uyankomoza mfethu. Mfethu ukuthi kuyamdla Uthi usita kakhulu yena. Akafuni ukuphasa. Oh kulokho akaniphaseli nebhola. Ingakhi loyo. Ingakhi leyo. Inkinga yakhe futhi enye uyakuthanda nokulwa ngeke uze umphikise bese ngeke aphinde kanje ukukushaya. Awu, hey nsizwa. Hey nsizwa, hambani. Aphile. Ya kunjani? Uyaphila yaba? Yeah, hayi aphile. Khona into nje kumele sikhulume. Into kumele siyikhulume. Yeah. Ukhona la? Hayi, kumele sithi uqhele nje ngoba bezosiza. Eh, uma singayaphi? Kumele siqhele. Hayi, masihlale khona la. Hayi, inkinga bazibona mina ngithe. Hey. Okay, sohlala la. Okay, hayi sihlala khona. Ya, woza sami. Fine, mangathi awuthandi hlala. Hayi malume. Ngicela samsihlala ku station. Hayi, alright, asihambeke ne. Hayi, khululeka ngiphethe, yes. Ah, fine, hayi mina ngibona ukuthi ku-right nje la. Hayi yakho into engathi oli. Hayi. Hey, fine. Ah, usho-ke ndoda. Why ujikela abangani bakho? Ngikhathele mina labaya. Abezwa hlezi bejele bese sishawa sonke. Sishawa sonke njalo sishawa sonke manje hayi. Ngikhathele. Hayi, alright, hayi ngiyabuza kodwa yazini. Adlule kuleyo nto leyo yabo. Manje wena usazombamba yini loya mjida loya abebemvuthile evuthile zey'ntwana leziyana. Ah, loyana. Hayi angiboni zombamba kodwa uma ukuthi unenkinga ngisazombamba. Yazini, wena kukho yazi kukhona ongakwazi yazi ngaye. Mina naye singaba ndawonye. Hawu yini awukhona? Yazi kwenzakalani? So uma sasilwa njalo yabo, silwa njalo mama bagcina sebekhathala mama abazali ukuthi njalo thina sibanga umsindo yabo. Isizathu esenza ukuthi bangasixoshi sobabili ukuthi uma bexoshwa yedwa ngoba ngathi ma bayakhetha kanjani njani abo abantu phela uma besixosha sobabili benze le nto leyo. Kodwa phela kumele banixoshe noba kumele baxoshwe yena. Kumele baxoshe lo onobuchule, hhayi ukuthi kumele banixoshe noba Indoda. Nibaxoshe ba. Yabo uma ukuthi awazi kumele uthini uzohamba nawe uyasihamba uhlala nabo. Ba-right basixosha sobabili. Futhi usazobona nje. Sefuna ukukushaya. Aya nimeni, eh yazi nomsindo, khona la ngifuna ukuya khona. Hayi nani. Hayi. Ayilona. Uyaphi manje lona? Khona engibahalelayo. Manje wena usho. Action sifika nini kuyo? Ngibeka wena isikhathi sokufika uzozwa ngani? Alright, no problem. Yiphi lenkinga la? Manje sobashaya labo ufuna ukuthi ngathi ufuna ukukhuphuka ngabo. Usikhave phela mjida ngalezi zinto lezi. Hayi, khululeka. Kodwa phela bajitha mina into engifuna ukutshela yona akungaliwa kuphela. Siwe naye nabongani, niyabona bajitha. Ngiyakutshela nazi, kumele sidle nini? Ayihlanzi indlu. Semfethu. Yazi mfethu nginenkinga lana mfethu. Ngingakwazi isikhathi kangaka. Uyasho ukuthi inkinga beyini. Angkhona mfethu ayi ngizokubhadala phela nawe uyazi. Sebenza ngini. Yini inkinga? Sifuna umjita mfethu okuhlupha. Umuthi nje kancane. Awu mfethu. Ngithembe wena nje ngiyazi ukuthi uzomkhahlela mfethu uphethe nezinto zakho lezi uthi uyayibona uzinani la. Awunyazi ukuthi wena bonke abantwana bebashaya. Awuhlaleli phansi-ke wena sikhulume kahle. Ya mfethu. Yema, sengiyazi-ke vele iyangifikela umjida lo mjida ombizela mina nje ngiyazi ukuthi uyahlula. Hawu mfethu ngiyazi uyangihlula yabo. Kodwa ngithembeni ngoba zonke izimpi zami qedwa wuwe yabo. Awena ugrand la. Ya. Mfethu asihambeke ke. Siyazazi. Umjida lana ufuna usizo lwethu. Sizo lwani manje? Ufuna simgqibele umjida ngalo uthembisa ungabela. Nayini, yile phathele ngifuna. Hayi ishathi ngibalindile. Ngabathi isikhathi esidala. Hayi nani. Mina ngibase Ngokwenzenjani? Sambeni. Ngithe Hayibo, ilo mjida loya. Khumbula lo, yena nimdelela phaya. Nazo lo nimdelela nabo sibakwa phaya esezintosi. Hayi mina zange ngatosa Nobhuti wakho bamtosa kodwa nabo bebemshaya ke namhlanje. Hey bamtosa boy. Hayi bo bamshayile pho-ke. Bamtosile la. Samse kuphi? Sobenzani? Siyolo. Uyolwana ubaphelile egoli baba bamshiye equlekile. Ufuna nje sinethe into ubhuti afuna kuqala. Kodwa mina phana hayi kodwa mina ubuzobona inkinga ukuthi ngikhathele. Sebenzekile yini? Lutho. Lutho kubhedile kithi. Awusilimezi ngempela abantu. Thina sithole lutho vese. Thina. Hayibo thina. Awu mfethu ayikho lento oyenzayo. Silimele thina. Khuleka nje mkhava mina nje mkhava. Akulungile-ke mfethu uma usho njalo. Injani lana? Yoyo nje. Ngcono nanami ndoda ngibuye kodwa mina nje. Bafethu. Kodwa wena Eh wendoda phuma lapho angakhohlwa ukuthi wena wenzeni hamba nalowo bhululu bakho. Eh. Bendijwele kabi mina yes. Yes. Funny. Wena ophezulu. Iminye isikinya bebhokosi. Wena ophezulu. Ngifike nanansi indoda la. Eyi, angazi kwenzakaleni ngimthole ngale. Umhlaba yabona. Bese sibili. Eyibiza ngo-double zero. Yebo, yebo. Bese simini esibhedayo impela ngiyabona ukuthi ngcono ukuthi WC. Imini usigwinya begoloza. Ophezulu uthe ngikutshela ukuthi igama lakho leli WC. Ungabusalisho bhuti lona elikwenza ube weak. Igama lakhe lisha Jeqeza abantu. Ungakhathali kuphela. Uthi ngizwa phezulu ukuthi uthi yena phezulu. Sukuma. Ndoda. Bakwenze njani? Endoda. Bekwenze njani uhlulwa yila bafana la? Ngazohlulwa yini natha ezangaphandle? Hayi wena mhlonishi into eyenzeka la ukuthi leli gama laningiphe lona ekuqaleni angizange ngilisebenzise ngendlela. Hayi, hayi ndoda. Ngeke athi uphezulu ekunika igama bese wena uyalikhohlwa. Futhi ngakhohlwa. Hayi. Angiphiki. Kumane ukwenzeka. Shintsha iy'ndlela zokwenza. Leli gama esikunike lona manje. Nakancane mfana wami. Ngalinge uzokhohlwa. Ngikuthembisa ngeke ngisakukhohlwa kodwa ngisebenzise lo muthi uyamfana. Mfethu, khululeka. Igama esikunike lona. Ungaphindi. Yeah. Yeah. Hayi mina ngijiqeza amanye amadoda. Bazothi ngikhohlwa.